Sanibonani balingani mabhungu namatshitshi. Igama lami uSpooky N isiZulu. Namhlanje sizodingida sicubungule sichaze umbhalo wobuciko onesihloko esithi bahlukumezekile behlakaniphelana nje obhalwe ngu-L Molefe. Sizocubungula sihlaziye sichaze uphawu lokuhlaziya noma inkomba osihloko sayo sithi isizinda. Isizinda sithinta okuthathu okuyilokhu okulandelayo: indawo, isikhathi, kanye nesimo senhlalo. Ake siboneke. Umbhalo wethu wobuciko wenzeka edolobheni, as in a city. Igama lalelo dolobha iBloemfontein. Umbhalo wethu wobuciko wenzeka elokishini, as in a township. Igama lalelo lokishi iMangaung. Siphinde sithole nezakhiwo. Isakhiwo sokuqala, isitolo eBloemfontein edolobheni. Isakhiwo sesibili, umkhukhu kaVelevele noMakhosini elokishini eMangaung. Isakhiwo sesithathu, umuzi kaDesmond Gasa. Isakhiwo sesine, ilapho kwakuhlala khona amantombazana adayisa ngomzimba uZodwa noNingi. Isakhiwo sesihlanu, ibhange lapho kusebenza khona owayeyintombi kaVelevele u-Ezile. Isakhiwo sesithupha, ilapho kwabalekela oNingi noZodwa ngemuva kokuba sebeqole oMakhosini kanye noVelevele. Balingani bami nani bafundi, ake siqalise ngokudingida okwenzeka kusakhiwo sokuqala noma endaweni yokuqala esitolo edolobheni laseBloemfontein, lapho kuhlangana khona uVelevele no-Ezile behlela. U-Ezile ufuna ukwazi ukuthi uVelevele uzophindela naye yini emuva eMgungundlovu. uVelevele akathandisisi ukuphindela emuva, uyenqaba, ubeka izizathu ezilandelayo: washonelwa uma wakhe, ngakho-ke akazukhululeka ukuhlala yedwa, futhi ubona ngathi umphakathi awuzukumamukela kwazise usephuma ejele. U-Ezile akahambisani nombono kaVelevele, ubeka ezakhe naye izizathu. Uthi abantu abaphuma emajele baphinde babuye bahlale emphakathini, kungabi ndaba zalutho, bamukeleke. Ngakho-ke naye uVelevele uyokwamukeleka. U-Ezile ufuna uVelevele aphile impilo enhla sha, impilo ekhombisa ukuthi useguqukile, akaseyena uVelevele omdala, futhi uzimisele ukuthi uVelevele aye nasesontweni. uVelevele utshela u-Ezile ukuthi angathanda ukuthi baye kwelinye izwe. Izwe alithandayo yiNigeria. Uyenqaba u-Ezile anikine ikhanda ngoba engayibonisisi lento efunwa uVelevele. Abeke izizathu ezilandelayo: ukushiya izwe lakini kubanga ukuthi uma unenkinga lapho kade uye khona ungabusazi ukuthi wobalekela kuphi. Lokho kukwenza ube isihambi impilo yakho yonke, kanti nabantwana bakho obazalele khona bahlale betshelwa ukuthi bazihambe. Balingani bami nani bafundi,
Ake manje sithathe indawo yesibili eMkhukhwini lapho bekukade kukanise khona noma kuhlala khona uVelevele kanye noMakhosini. Nabo badingida lolu daba luka Ezile Belu, bayabonisana. Njengoba uEzile enemibuzo eminingi kangaka, ebuza ukuthi uVelevele uyophindela naye yini eMgungundlovu. Kuyabonakala lapha ukuthi amageja alingene abalimi, uNingi okaMakhosini kanti uZodwa okaVelevele. Athi ukuphuma kancane uMakhosini eMkhukhwini lapho behlanganele khona aye ekamelweni lakhe ukuze alungise aqoqe lapho bezolala khona bakhosele kanye noNingi. Lapho-ke uVelevele uthola isikhathi sokuthi axoxe nalaba bantu besifazane mayelana nephupho lakhe lokuqola uDesmond Gasa owine iLotto. Useyabachazela-ke umsebenzi abadingela wona. Abatshela ukuthi uyobakhokhela imali ethe xaxa. uZodwa uhlakaniphile uthi uyosikhokhela kanjani uhlale eMkhukhwini. Sine bese yaveza ukuthi lena imali yomuntu owine iLotto onguDesmond Gasa. Abaxoxela ukuthi noma abanikeze umyalelo othi kuyofanele baqome ukuze bakwazi ukuthola noma ukuze bakwazi ukungena kwaDesmond. Kubonakala ukuthi amantombazana awanayo inkinga yokuthola i-access to Desmond's place ngoba yasho ukuthi wona yabaqoma abantu abahlanu ngesikhathi esisodwa. uVelevele achaze ukuthi kuyodingeka ikhompyutha. Okwesibili achaze ukuthi uyobanika isigidi samarandi ngamunye. Bajabule kakhulu oZodwa. Basho nokuthi hhayi laba bantu besilisa bahlakaniphile okwangempela, bona banenhlanhla. Balingani bami nanebafundi, okwanamhlanje ngizokuma lapha. Sizophinde futhi siqhubeke ngokwenzeka eMkhukhwini kaVelevele noMakhosini. Nesale kahle, niyathandwa.